Yazi ngibuka umlando wamaqembu amabili ebhola ase-South Africa. Okuyi-Mamelodi Sundowns ne-Orlando Pirates. We cannot run away from the fact that these two teams njengamanje eSouth Africa yiwona ama-team esingawabiza the best esinayo kwi-PSL. Especially i-Mamelodi Sundowns. Ngifuna sibheke ukuthi i-Sundowns iqale nini ukudlondlobala kangaka ithathe icoco kuze kulandelane njengoba nje namanje ingasabambeki ilokhu ithathe waya bazongilungisa abantu manginephutha ukuthi i-Sundowns ithathe icoco kube ngilokhu kulandelana. Mina ngiqala ukukunothisa ngoPitso Mosimane, ngibone ngathi kuqale kuye even esahambile kwaqhubeka njengoba namanje kusaqhubeka nje. Kodwa ngifuna sikhumbule uPitso Mosimane esafika kuMamelodi Sundowns izinto ezazishiwo ngaye bengamamukeli kuMamelodi Sundowns. Wayekaphume egroundini esekakwe ngama-security esho ukumqeda ama-fans. Kodwa uPitso azange give up. uPitso azange resign as a coach eMamelodi Sundowns. Kanjalo futhi neMamelodi Sundowns ayizange ithi kulama results osinika wona nje ubusafika siyabona ukuthi awuna direction, so sicela ukuterminate i-contract yakho. No, ayikwenzanga iSundowns. Kunaloko iSundowns yamnika ithuba lokuthi aqhubeke. Naye futhi uPitso waba ready ukuthi aqhubeke. Kwenzakalani after? uPitso Mosimane wawina ama-cup Sundowns, wawina i-league ayiphinda waze wayowina even i-CAF Champions League. Uyayizwa leyo nto? Uma nginganaphutha engathi wazi impela wafika kabili ku-final ye-CAF. I stand to be corrected lapho. Ama-fans eSundowns agcina engasafuni lutho ngaye. Even mayeseyishiya iSundowns baningi abakhala abasupport iSundowns ngokuhamba kwakhe ukuthi no angahamba. Angidlule lapho. Ucoach Orlando Pirates uJose Rivera ohambile njengamanje usewine inqwaba yama-cup uOrlando Pirates. Kodwa uyakhumbula ukuthi uma efika kuPirates wayebizwa ngani? Wayebizwa ngeplumber. Kwaze kwasukuma uDr. Ivan Khoza wawukhuza lo mhlolo ukuthi ucoach we-team yakhe angazobizwa ngale gama. Waqhubeka wamnika ithuba wacoach. Naye uJose Rivera waqhubeka futhi wacoach. Ngokuhamba kwesikhathi zaqala izinto zenzeka. Uyayibona iPirates uyishintsha. Bangakho abantu bePirates abebethi akahambe manje. Mina angizange ngizwe noyedwa. Bonke bebakhalela ukuthi akahlala angasaqhubeki. Akekho futhi obesambiza ngeplumber. Lento ababeyisho ekuqaleni mayisafika bethi akana direction. Yaphelelezeni uma sekuqala kubonakala ama-results. Baze basho bathi hayi inkonzi le, uhlakaniphile lo coach, uyayazi into ayenzayo, une-direction. Okungifundisani ke mina ngabantu bakithi. Abantu bakithi isikhathi esiningi they don't give themselves isikhathi
babe patient nje, bayibuke into, bayi-analyze, babe nesineke nje impela, bayihlaziye. Bese emva kwesikhathi bayibuke, bayi-revise, bese baya-conclude ukuthi i-direction ikhona noma cha. Abaningi abakwenzi abantu bakithi. Akugcini ebholeni kuphela, ipolitiki nakhona kunjalo. Yabo njengamanje mawungabheka i-MK Party siyibonile iqale kanjani MK Party. Ithe mayiqala MK Party kwasukuma nesinedolo sayovota. But have you noticed what happened after the elections? Kwaqala umsindo omningi. Sigcine sihamba inkantolo even before siyovota bese sivele sihamba inkantolo. Sayihamba even after ivote. Kwaba yilokho nalokho. Kwashiwo lokho nalokho. Okuningi bekushiwo abantu aba outside MK Party by then. But now umsindo okhona against iMK Party, umsindo oqhamuka within the MK Party, umsindo oqhamuka ngaphakathi by ama-members e-MK Party. Kunama-members e-MK Party manje aluza ihope, kunamalungu e-MK Party manje adikibele, athi leadership ye-MK Party ayina direction. Abantu laba bebeyincome i-MK Party all along, even before even kufika Commander Floyd bebeyincoma bethi ne direction. Kwiqiqi manje ayisena direction. Umsholozi sebambiza ngalokho nalokho. Sebakulibele konke abebekusho ngaye. Bamjaja nje within a year eformisha political party le MK Party. Sebafike ku conclusion abanye ukuthi akana direction ngale party futhi ayikho vision anayo ngeSouth Africa basho nje. Yilokho engifuna ukudlulisa ke kubantu abanjalo ukuthi bafowethu kuyofuna ukuthi uma siyimisele ngempela ukuba ama-member e-MK Party futhi sizimisele ngempela ukusupport umsholozi kule vision yakhe. Ufuna sibe nesineke. Singathatheli izinto phezulu. Imoya uma ngabe isiphezulu silawulwa inhliziyo ukuthi ibhlungu ngama decision athathwayo and all that. Leyo nto leyo isho into ethile ngepolitiki yethu. Kusho ukuthi maturity into esekude nathi uma sisazosebenzisa ama-emotion. Akunhlambe ekhulunywa abantu manje la nge-MK Party. Akunhlambe ekhulunywa ngabantu ngomsholozi. Akunhlamba ekhulunywa abantu nge-leadership nama-officials e-MK Party la ko social media. It tells you ukuthi abantu bayashesha ukukhohlwa. They forget easily ukuthi yini umsholozi ayisho nge-MK Party from the beginning my campaigner la i-MK Party. I will suggest ukuthi sike sibuyele emuva from the first campaign even especially ama campaign abewenza ema-court, masihamba ama-court and all that. Nisike siphinde simlalele ukuthi ebethini. Uzomangala mawubheka ama-campaigns wakhe ukuthi he has been consistent kuze kube manje umsholozi. And umsholozi ubelokho esho njalo engakufihli ukuthi uma ku-MK Party kunabantu abazophambuka izothathwa i-decision. Ngeke ihlale ingathathwa. And he has been consistent kulokho. Ne-leadership yakhe asebenza nayo. They've been consistent kulokho. Khona abantu abamiswayo ku-MK Party. Khona abantu abasuspendwayo. Kukhona abantu aba-expelwayo noma abaxoshwayo ku-MK Party.
kwenzeka ngokuhlukahluka. Kuya ngendlela umuntu aziphathe ngayo nenze ngayo. Le igwebo azifani. Khona nje abavele behliswe kuposition kuphela. Abenikwe yona. Aqhubeke lo muntu ebe yimember ye-MK Party noma azidecidele yena ukuthi uyahamba ku-MK Party noma cha. Engaxoshiwe uhliswe nje esikhundleni abekuso kuphela. Kube khona abasuspendwayo. Kuthiwe nje sikunika isikhathi esingaka umile ungenzi lutho ephathelene ne-MK. Short after that time uzobuya uqhubeke. Bese kuba nabantu aba-expelwayo noma abaxoshwayo kwe-MK Party kuthiwe wena asisakudingi total wena. Baqhubeke kodwa bezibizeke abanye e-MK Party benze lokho nalokho. But i-statement isimile. Ngenxa yokuthi uMsholozi ungumuntu ke o-matured noyi-politician eside isikhathi. Ongathathi futhi izinto ngama-emotions. Nongathathi izinqumo based on what is said. La ngaphandle ongavumi in short ukuthi aphume esiporweni noma kwi-direction yakhe asuka ekuqaleni ehamba ngayo. Akathatheki kalula. Uyabekezela. And futhi ngokuhamba kwesikhathi kuphinde bona laba bemthuka besho izinto kuphinde futhi kube yibo abamncumayo. Kuphinde kube yibo futhi abampraiseayo bethi hey Msholozi. Yazi bese ngayibona lento boyibona kodwa sesiyayibona manje. Namanje ke kuzokwenzeka into efanayo. Njengoba nje kunabantu abala kubegxeka uMsholozi namanje. Ngezinto ezenzeka ku-MK Party manje. Labo bantu bazophinde baswabe kungekudala baphinde futhi bampraise uMsholozi. Yilokho nje ngifuna ukusho. So in short message yami iya kubo bonke abantu abayithanda ngeqiniso i-MK Party. Iya kubo bonke abantu abazimisele ngempela ukulandela ivision ye-MK Party le eyabenza ukuthi baze bayivotele last year i-MK Party May 29 May. Ngikhuluma nalabo bantu laba abayivotela ngempela MK Party. Ngifuna ukukhuluma nabo la ukuthi akukonakali lutho ku-MK Party njengamanje. I-MK Party iku-process. I-MK Party isendleleni iyahamba. Ukhumbule siyibiza nge-vehicle le. Imoto ehambayo. Njengoba ihamba le moto ikhuphuka intaba, ijika ikhona, ime robotini, ime stopini. Kuyenzeka ithaya lehla umoya kufuna lipompe. Kuyenzeka uncipha upetrol kufuna ufakwe. Kuyenzeka kufakwe ubrake fluid, kufakwe oil abashodayo and all but okusalayo mayisuka la garage iyaqhubeka nendlela. Yilokho okwenzakalayo ku-MK Party njengamanje. So in short ngizolahla ngikhahlele lento eshiwo ngabantu ukuthi MK Party ayina direction. That's not true and it will never be true. MK Party still has a direction and siyayazi thina siyibhekile. Yazi why siyibona futhi singa give up ngoba sisebenzisa ama emotions. Akuthi kungenzeka i-decision ku-MK Party simemeze, sishout sibe emotional, sisober, siyabuka silingisa umholi wayo MK Party uBaba uZuma. Try by all means ukubuka inyathelo zaBaba uZuma ukuthi uyihandlisha kanjani ipolitiki eSouth Africa all these years kuze kube manje. Then you'll understand ukuthi kwenzakalani ku-MK Party njengamanje. Just take your time. Go back, review ama-campaigns kaMsholozi may introducer i-MK Party ukuthi wathini. And yimaphi ama-decision ake wawathatha since yasungulwa njengoba ino-1 year nje ibheke ku-2 years. Kuze uzo-avoid ukuthi usheshe uyijaje kuse-early kangaka. Ngalingisikela ama-fans eSundowns nePirates alwa noPitso, alwa noJose Rivero, but ekugcineni bampraise uRivero noPitso uma sebehambile. Yilokho umfoka Mkhonza lo niphile bafethu. Thank you so much.